Ngiyakhuleka Nkulunkulu waShembe, ngiyakhuleka Sibombela Simo naseMampondo, ngiyakhuleka Nkulunkulu okhona emhlabeni nasezulwini. Ngiyakhuleka Nyandezulu, ngikhulekela sonke isizwe saseNingizimu Afrika, ngikhulekela abantwana bakho Nkosi, ukuthi ubambule amehlo, ukuthi bonke abangakuboni uNkulunkulu bakho ubenze bembuleke amehlo bekubone ukuthi awusiye umuntu. Ngiyakhuleka Nkosi, ngikhulekela bonke abasemsebenzini. Ngiyacela uNkulunkulu uhambele kubo bonke abasebenzayo ukuthi yonke imisebenzi abayenzayo ihambe kahle ibe mihle. Mase ngikhulela Nkosi abasafuna umsebenzi abahlele emakhaya. Baphe Nkosi umsebenzi ngoba wathi Shembe Ngcwele wonke umuntu uma ebiza igama lakho ecela akucelayo mupha. Siyazi Nkosi amakhosi Nyalwezulu ukuthi esihlalweni sakho sobukhosi ohleli kuso Shembe Ngcwele kukhona ukuphila, kukhona nempumelelo, kukhona nakho konke okusey'nhliziyweni zethu esikudingayo. Sinxusa wena-ke emqalo wendlela lamalanga inyanga yezulu thina ngokhosazanyana esizulwini siphe iy'nhlanhla nokukholwa usiphe nothando lokuthandana sisodwa noma siyizoni kepha siyacela ungasideli ngoba singabakho sicela ke Nkosi ukhumbule nabakuphikayo ukuba Nkosi ubambula amehlo bekubone ubukhulu bakho basezulwini. Siyazi Nkosi bakhona sebekubonile kepha isikhathi sokuvuma ukuthi bekuvume ukuthi-ke uNkulunkulu abangami naso. Siyazi Nkosi bakhona abafundisi abaphethe amabandla sebebonile ukuthi uNkulunkulu abafuna ukukhetha Shema Ngcwele. Manje ngesimo sokuthi abantu bazobashiya kanjani, sicela nabo Nkosi wakhe amaqhinga ubakhumbule masungenelela kubo bonke abantu abasey'bhedlela bephile ngezwi lakho elingcwele lasezulwini. Ukhumbule ney'guli zakho ey'gula emakhaya futhi uziphilise. Sinxusa wena Nkosi konke okubi okwenzakala ey'mpilweni zethu sicela ukuchithe ugeze ulimi lethu emoyeni nasenyameni usenze singayikhulumi inkohliso kepha sikhuluma okuyikhona. Siyacela uNkulunkulu wezulu nomhlaba ungasideli sithande njalo uthande nokhokho bethu nokhokhomkhulu nogogo nobaba nabo bonke uthi inkosi ukhumbule nabo bonke futhi abalele emathuneni ukuba nkosi bagcine futhi abahamba benamacala ubathethelela amacala konke lokhu ngicela egameni lakho Shembe Ngcenya lezuzu baphathi amen.